Whoever's the minister of police futhe ngicela nje umama umthetho ngezameza kwami izandla ngibambe ngimthethele ngoba akaphiki wendabuko oqotho noyimiselayo ngesiphiwo sakhe sokwelapha ngokwesintu. Inhloso yakhe ke kanye ke nokusungula ke Dr. Khehlelezi Traditional Pharmacy uqiniseka ke ukuphucuzekisa amakhambi esintu kanye ke nokwelapha ngokwesintu ukuze kusizakala abantu baphile futhi ke babeke nolwazi ngamakhambi emvelo. Siyakubingelela ke Dr. Khehlelezi emsakazweni oKhozi FM. Ndumani athumezizweni isihlahla somhlaba bethebethe mpasene empandle lisho zamadoda ayibomvu nabasetete nabasenyimbani mkhonto kwazi igazi dictionary dabayithethe umndeni ngibingelele sisizini dola ngiphinde ngibingelele abalaleli boKhozi FM sekunjalo nje. Hayi sekunjalo ngempela Ndumani siyabonga ukuthi ke ukhona lana ngalesi sikhathi ngisacela nje ukuchazele nje abalaleli abangazi ukuthi ke masikhuluma ngoDr. Khehlelezi sikhuluma ngobani. Kafishane nje masikhuluma ngoDr. Khehlelezi sikhuluma ngenyanga noma ngithi ngumfundiso umuntu othathe ubunyanga wabeka estyleni uzama ukwenza umuntu ohlala esilungwini noma umuntu othi mina ngisindisiwe understand futhi ayiqhenye ngesintu sakhe futhi uthatha ubunyanga sithi asiyekeni lezi inyanga ezakudala ezayingcola njengamanje ake singene kwilevel entsha la sithi thina ziqhenye ngesintu sakho asiyenze lento ibe istyle ibe ifashion wonke umuntu ayi-understand umuntu understand isiphiwo sakhe. Ake sihlalo dabeni Dr. Khehlelezi namhlanje uthe khona ozosazisa khona ngepharmacy yenu ekhona eindaweni ezahlukahlukene bese sidedela nje abalalela ababili bathi abathathu besishayele abafisa ukuthi ubahlolele bukhoma la emoyeni ku-089 310 9193. Okay, ipharmacy ngizoqala ngiqale ngayo ama-pharmacy sinawo cishe awu-8 endaweni ezahlukahlukene but ebaluleke kakhulu nansi ngomgqibelo ngesabatha ekseni ePort Shepstone siyayivula ipharmacy enkulu kakhulu ePort Shepstone laphana things building Port Shepstone opposite by the Sheppy Mall or a Deep Spa sikhona laphana Port Shepstone sivule kanti ke ikhona enye isanda kuyivula laphana endaweni yaseMnambithi laphana ku-Alexandra Road shop number 10 isanda nje kuyivula naseGoli sikhona iLof and ku-CCMA building sikhona futhi nase eMaritzburg nase Home Affairs akhona ama-pharmacy kaKhehlelezi hamba mawuthweni into zakho azivuleki mina imithi angiyisebenzisi ukuyonyathela nje phakathi uyongitshela ukuthi yini oyizwile yini oyibonile kodwa ke la othi wena ukuhlola cha ngumabizo asabele ngisebhandini ngifastile oyokhuluma nami namhlanje uyothola ithuba lokukhuluma nami ngimhlolele noma ngenze njani uyoba nenhlanhla futhi uyathula ubufakazi ngoba sengiyoba khona njalo amasonto wonke ebusuku khona kulolu hlelo oKhozini FM. Siyathokoza kakhulu niyamuzwa ke mlalo oKhozi FM uthi usezoba khona njalo uDr. Khehlelezi ngaso lesikhathi kulo lolu hlelo. Ake sidedele wena ke mlaleli onenkinga bakithi kungangeni noma ubani onenkinga ofisayo ukuthi akakhanyiseleke into zakhe kungenzeka ukuthi ngabe unamaphupho akuhluphayo ongawaqondi nezinto nje ezenzakalayo egcekeni emsebenzini empilweni jikelele ngisho ngabe kuthiwa kusebudlelwaneni bakho jikelele unenkinga nje ekuhluphile ofisayo ukuthi uDr. Khehlelezi akakhanyisele kuyona namhlanje shayeleke ku-089 310 9193. Ngiyabona ke ingcingo ke Dr. Khehlelezi yaphayiza already ake sibambe ke oqala umlaleli sawubona soKhozini. Sawubona? Ngikholwa ukuthi ungenwa amanzi emadoleni. Sawubona? Okay. Kulungile sibheke ngapha sawubona uKhozi? Yebo Ntondo. Yebo njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila ngino Dr. Khehlelezi la. Yebo bengicela angithintele uDr. Khehlelezi. Ikhona inkinga especific ongathi nje ufuna kuthintele mayelana nayo? Yebo. Yebo ngicela ngithintele udokotela. Ingakho bengithi ngifuna ukubeka ukuthi indaba ufuna ukuthintela isebudlelwaneni inkinga zegceke uwe emsebenzini noma kukuphi nendawo because sifuna ukuthi sithi sihlabe ngqo ngala ubheke ngakhona. Ngimtele mhlawumbe uzongihlolela. Uzokuhlolela ngisho ngiyabuza ukuthi mayelana nakuphi ufuna isimo sakho sempilo noma isimo sami sempilo. Okay kulungile Dr. Khehlelezi.
Right, ubaba mayilo kwengena lana Zimdola uthi umoya oyingcwela ngimkhulekele kakhulu ngibona isimo sesifo phakathi ekhaya maduze uma sibheke thina umhla ka19 November kunokufa engikubonayo uma ngikhuluma naye manje lo bhuti unenkinga ngoba ukhona into ephendule kabi yaze yawuphendula into engathi yamathuna lo bhuti unesiphiwo sobunyanga straight lo bhuti alipheli sonto engaphuphanga amanzi angcolile ngabuza ngathi mkhululi kwenze njani wathi umoya oyingcwele angimkhulekise lokayise ngoba kukhona lento ezikhali eyagcitshwa phansi entweni engathi isethuneni ngoba ngithithwa ukuthi labantu bahlala kube sengathi ukhona olimalayo noma bahlala kube sengathi namanje kunegazi elingachitheka uthe umoya angibamise mina ukwenza into engathi imisebenzi ngoba kukhona into ebuya kube sengathi namanje kodwa ingazi ihamba imdlulise ezweni nasemhlabeni ngoba i-relationship yakhe ayilungi lokayise masithi thina siyalandela kahle ngoba izinto zakhe ziqondile kahle yazi lo futhi bekunesikhathi labe kufanele lahlekelwe imali khona kube sengathi ubhina uthi intshontsho umuntu kanti no man kunento ethobula imali ezisilwane empilweni yakhe lo futhi uvukela izitha ngaso sonke isikhathi makathi yena ukhona akakhulume ngizwe uthinta khona lalela bhuti wami ngoba isikhathi sincane uyozama ukufika ngesonto esontweni ngikusize mahala usho ukuthi wangena oKhozini ngoba kunento engifuna ukukunika yona ungiphathele imali emhlophe u5 ama 100 awu5 ebese uphatha nepint yobisi kunento engifuna ukukusiza yona free of charge. Uyezwa bhuti? Ngiyabonga ngizwa kahle dokotela. Kulungile sizokushiyela ngasekugcineni ukuthi inamba zika dokotela nokuthi uzokuthola kuphi ngesonto. Yebo, ngiyabonga. Kulungile siyabonga. Ake sithole ke omunye umlaleli dokotela usoKhozini sawubona. Yebo minjani? Siyaphila unjani? Siyaphila singenza kuwena. Ngicela udokotela ake angibhekele nje isimo sempilo yami nje wonke jikelele. Uba lalela uthi umoya oyingcwele lo baba simkhulekele okokuqala lo baba mangithi ngikhuluma naye manje lo baba ngididwa ukuthi kunamasokisi ahamba lahleka uma ngilandela ngalamasokisi ngiyabuza ngithi inkosi kanjani uthi umoya oyingcwele asifune thina 2019 uthi umoya oyingcwele 2019 kwakumhla ka4 October kunamasokisi lo baba awakhumula washiya icathulweni uthema kabuya wangathi icathule sezizoda amasokisi awasekho uthwethuliwe baba ngoba unenkinga njengamanje inkinga zakho iqala khona enyaweni ngoba ngizwa kufa ngishisa isitho sakho sangasese njengomuntu engathi ngangajabula nomuntu wesifazane ekamereni kunelumbu ohamba nalo lento kuya kube sengathi ixosha abantu besifazane njengomuntu engathi yazi kunemali bekufanele uyithole noma uyiwine kwenye indawo ngabona mina ugeja angazi noma uyagembula yini baba ngoba kunemali ade kufanele uyithole ensukwini kodwa lonto libe lihlehla ibuyele emuva ukhuluma nami ngizwe akunjalo dokotela kunjalo impela kunjalo uyagembula yebo ngiyagembula baba uzoyiwina lento uyangizwa ngithini zama ukuthi ungitholele isihlabathi somfula maybe nje izipuni ezimbili bese uza nayo lento kimi mahala usho ukuthi wangena oKhozini ngoba ngizokucharge uma ukuthi uyoza nje straight usho ngangena oKhozini dokotela ngizokusiza nje free of charge ukuze ngelinye ilanga uthule ufakazi. Kulungile ngizokwenza kanjalo dokotela ngiyabonga kakhulu nawe Zimdala. Kulungile siyabonga kakhulu ngicela ungivumele dokotela ngibambe nje okugcina la ngiyazi ukuthi abantu ke inkinga ziningi ke bahluphekile ake ngibheke ngapho khona ngimtholayo sawubona soKhozini sawubona hayi ke ziyala ngapha sawubona uKhozi Umshani ngiyaphila njani ngisacela ubaba nje angitshele inkinga zami. Nawe isimo sempilo nje jikelele. Angizophetha. Nawe isimo sempilo nje jikelele. Dokotela. Lalela ke siswami ngikutshele. Uthi umoya oyingcwele ngukhulekele uma ngukhulekela ngibona umuntu ogulayo manje ekhaya kini emndenini ukhona umuntu ogulayo kodwa lokugula kwakho uyakufihla uma ngithi ngiyakhuluma nawe wena sesimao lokungena la uzophithana lo mqondo ngoba kunomuntu wesifazane okumele ngento engathi isichitho noma okuchithayo njengomuntu engathi uyakuchitha into engathi isothandweni ngibona mina ucinane esifubeni njengomuntu ongathi ungahamba uvuke isiphika uthi umoya oyingcwele ukhona umuntu onesibongo thizeni okumele ngimfune oloke hambe kubelethela ngento engathi umuthi wathi umoya oyingcwele unenkinga sisi mangithi ngiyakhuleka manje kukhona
inja eyaduka sisi mawukhula wena kodwa isikhathi asikhabiside 2004 ngomhla ka6 April ukusumo ingcwele kunenja eyaduka ekhaya kini lento esikuya kube sengathi phehla amadlozi amnyama ekhaya nilungela lutho nina ngenxa yesikhathi sisi awuphuzule ngizwe mina kodwa sisi Anetha inja yaduka vese bathi ena yave salahleka nje lalela lenza sisi yahamba ithema ihamba kwathethula nobuhlali angazi ubani owadlula emhlabeni wayikade isangoma noma esebenza ngabantu abadala ekhaya kini ngoba kunento kumele siyiphuthume sisezophithanisa umkondo ukhona umuntu ozophithanelwa umkondo ekhaya kini mangisakhuluma nawe uyakuvuma konke lokho okushiwo kulungile sizoshiya inamba ke zika dokotela nokuthi ke ungamthola kuphi okay walahleka ke umlaleli wakudokotela kulungile ngicabanga ukuthi ke asiphethe ke dokotela ngicabanga ukuthi ke ayi cha abantu ke badla amaningi sakeni banelisekile ngoba nabo abantu bayivumela bona ngoba hlolela khona namhlanje sophinde ke sihlangane ke futhi ke ngeviki elizayo ngesikhathi esifanayo kodwa ke sesiphetha ke besifisa ukwazi ukuthi abafuna ukuxhumana nawe bengakuthola kanjani kuphi dokotela Okay abangifunayo ngisendaweni yasemahlabathini eVerelem futhi abantu ngizwile baloke bethi kukhona into etrendayo engamanga cha ayikona manga zimdola kunemoto SMS ayo bawu SMS ngomhla ka5 December yavala ngithenga imoto ngiwinisa abalandeli bami iAudi uSMS igama elithi Mzo enambeni ethi 33013 33013 uSMS akaningi uyibeke ethubeni kodwa ke abafuna ukuhlola abafuna ukubhuka ama appointment abeze enambeni ethi 081 384 09 55 eyase office ithi 087 550 1177 uFacebook wami Nyanga Yodumo Mzo ngiyacela abantu bangalingi bafake imali umuntu ethi uyabahlolela ocingweni noma ethi book appointment ikhokha imali bangalingi bayifaka batshele nabangani babo angihlole emoye angihlole phone ngihlole emsakazweni kuphela bangalingi ulandela ku YouTube Dr. Khehlelezi noma ku Instagram Dr. Khehlelezi asihlanganeni ngesonto elizayo esikhathi esifanayo ngesonto ngikwenza mahala bafike isonto ngene u7 ekseni siyabonga kakhulu dokotela Siyabonga okay lolu hlelo ke mlaleli besethulwa iloko thezindla bakwa Dr. Khehlelezi Pharmacy lapho kwazi ukuthola khona impilo ngamakhambi emvelo ukwazi kabanzi ngabo ungaxhumana nabo ku 087 550 1177 noma ushayele ku 081 384 0955 noma uvakashele ku website yabo www.drkhehlelezi.co Amaphosa bhekicele whoever's the minister of police futhe ngicela nje umama umthetho ngezame zakwami izandla ngibame ngimthethe ngoba akabiki yena